Ekuseni bazalwane, sibonga inkosi esigcinile ey'nsukwini ey'ningi sihlukene singabonani, sigcinene ngesonto eledlule ukuze sobonana kusuku lwanamhlanje. Siyayibonga-ke inkosi ethi noma singabonani thina kodwa yona iyabonana nathi. Haleluya. Nokuba-ke siyaphila, nokuba sigciniwe, kungenxa yokuthi inkosi iyabonana nathi. Amen. Bese kusala kumuntu ukuthi-ke yena uyabonana yini nenkosi. Haleluya. Ngoba indaba yokubonwa idinga ukuthi nawe ubone. Amen. uNkulunkulu angabonana nawe kodwa wena mawungamboni useshwini. Amen. Uma ngabe kubonanwa kunezinto ekushintshiselwana ngazo, noma ngamazwi okubingelela, noma ngamazwi enkuthazo, noma ngamazwi okwakhiwa, kodwa makubonwana kukhona lento ekushintshiselwana ngayo. So umuntu obonana noNkulunkulu kunezibusiso okushintshiselwana ngazo. Haleluya. Mawuya kuNkulunkulu uthi mawubusiswe wena Nkosi omile phakade, athi uNkulunkulu mebona wena athi akubusiswe umsebenzi wezandla zakho nomndeni wakho nabantwana bakho. Amen. Imfihlo yokubonana, ngoba kuyenzeka ukuthi akubone yena, ngoba kuthiwa amehlo akhe abona umhlaba wonke, kodwa wena ongakwazi ukubonana naye usenkingeni. Haleluya. Abanye babonana naye emthandazweni, abanye babonana naye endumisweni, abanye babonana naye enxuseni, abona abanye sibonana naye bazalwane endaweni eziningi ehlukene, abanye babonana naye ngisho eminikeleni, babonane nenkosi, ngoba uthi uzuwenze ube uzwile ukuthi ukhona yena, futhi uthi yenza ubesuyenza, abonane nawe emnikelweni. Kuyena nokuthi wena uyambona yini, kodwa yena uyambona. Haleluya.